Uxolo nkosazana, angiqondile ukubambelela okungenzeka ukuphuthuma. Nami okukhulu ukuphuthuma ngilapha kuwe ngithunyiwe. Ungayintokozo uma ungangipha imizuzu emibili yesikhathi sakho. Ngiyathembisa ngeke ngibe mubi. Ngizothi qaphu qaphu ngibe sengukhulula. Ngamafuphi nje nkosazana ngithunywe yimithi. Njengoba inhliziyo kayiphiwanga inhlanhla yokuzikhulumela. Kube sengifaka umyalo, kube ngisebenzisa izindebe zami ukugonyuluka konke okusenhliziyweni. Nkosazana, ngilapha nje kuzokwazi ukuba siyakuthanda. Ungayinkulu intokozo uma ungasipha ithuba ukufakazela amazwi ethu ngesenzo. Ungangizwa kabi angilona izwi. Kodwa bengicela ungisize ungivuse umuzi kababa. Udumalo lwami ayisoze yaphela amakhono ami. Sawubona Sombusi. Awusho, bese umude kangaka kodwa kuthiwa. Hawu, kwahle bo ihaba. Wadlala ngami nje kodwa. Ihaba. Into engiyibonayo nehaba la uwena. Ubuhle obungaka ubenzani ungekho kukhona abangenabo nhlobo. Yaze yashaya kodwa. Ngawo. Ya, ngiyakwazi lokho. Awusho, kwenziwa yini ukuthi uma ngabe ubona inhliziyo yami ishaya kancane? Ishisela kube ngathi ngisondelene nelanga. Mhlawumbe ngisuke ngisondelene nalo ngoba nawe ushisa nje. Yazi ngithuke ethi kushisa inhliziyo yibindi amathumbu. Ngithi ngisathuswe yilokho ngivele kujama umqondo dadazela amadolo ngingazi ukuthi sekwenzeni. Angazi Sompisi, kwenziwa yini? Nami anginalo ulwazi kodwa engingakusho nje ukuthi konke lokhu kufika. Heyi zabafana. Umuntu ngaze nikhowe kade senibubhuza amanga wakuhlaza cwe. Siyamdlalwa ngami ngathi ngiwaqambelana amanga. Hawu sathi sodwa phela. Uzuzongithola. Angithi into ngikutshela ngamanga. Vele kuyiqiniso amanga ntombazane wazi kangcono. Ngiqiniso. Mhlawumbe ingakho mina ungangikholwa uma Ngiyakuthanda. Manyana, ngiyaqala ngakho konke kunami. Lokhu ngaba yini? Angikaze ngithande umuntu kanje. Awukathandi umuntu kanje. Yazi nonke abafana niyafana. Sinamanga afanayo. Awuhluli nalo mfana wangihetha. Ngiyazi uzothini. Uzothi hhayi ufani nayo la banesilima. Ngingayishiya kanjani intombi enhle kanje? Nginamanga. Yena waba yisilima, kodwa phela ngisibona isidingo sokuthi ngifele amacala engingawenzanga. Kungcono uba nawe uyasho ukuthi iso lakho lakudala, hhayi mina. So nawe ufuna nginike ithuba lokuthi udlale ngami? Cha, kepha ngifuna ungiphe ithuba ukuthi ngikuthande athi awukaze wasanda ngiphumelele. Ngithembisa ukunika, ngithembisa uthando, mina betha lutho. Ngithembisa ukuphatha kabi, mina betha iy'nsizwa ayisekho sekwasala izimpi. Kube bengiyinja, bengizonqaba nawe, ngibese uyenqaba ngethambo lami. Yingakho ngikapha amanyembe, ngicela ukuthi ungiphe ithuba sikukhombise uthando ekuthanda mina. Ayikho into ezoshintsha. Nanamhlanje ngizokutshela angihlezi kutshela yona. Angeke ngikwazi ukuthandana nawe. Ngoba Ngoba ngikuthanda, angizizwa ngale ndlela ozizwa ngayo ngami. Futhi ngicela ukuhamba manje. Ekhaya ngaze becabanga ukuthi mhlawumbe ngidukile. Okay bo, ngiyami. Nami angifuni usho ngithanda. Kodwa ngifuna ngiphe ithuba ukuthi ngikuthande. Kanti sithi ukuhamba kwendlela nawe uzosho ukuthi ngithanda. Hayi, iyangidida-ke mina le nto yakho Sompisi. Uthi asithandane kodwa singathandani. Into engiyifisayo ukuba khona empilweni yakho. Ngibe indoda oyifisayo. Ekwazi ukubaluleka kwesimali sakho ebusweni bakho obuhle. Hayi, ngiyakuzwa. Manje uthini nesicelo sakho? Ngisacela ungiphe ithuba lokuthi ngicabangisise kahle le nto eshoyo. Eh, hayi, ayikho inkinga. Okay, usala kahle Sompisi. Nawe usuyohamba. Wabusa ulenga nje kahlangana kodwa. Iyala ukuqoma le ntombi mfana ngithi. Hayi mina sengicela ukukhathala manje le nto yayo. Khululeka mfana uzoyithola. Nini? Uzoyithola nini? Nini lo muntu ngangimshela? Sengiwasho wonke amagama kodwa still akafuni ukuqoma. Ithini yona? Usamile emazweni ami. Ayifuni ukuqoma. Hhayi ukuthi yazenzisa ayizenze ithi nje nathi ayifuni nje serious. Cha kuyaxaka-ke lokho. Nami bese uhlonipha isithunzi sakho ufuna ngijuluke. Kodwa manje ngiyabona ukuthi lo muntu akafuni, akafuni mina uqobo lwami. Ehlisa umoya ndoda uzoyithola le ngane. Akukho moya ngawehlisa la. Into ozowehla nje imina. Ngiyayehla leya nqola fana ngithi. Hawu ndoda awukwazi ukuphosa ithola manje. Hayi ngizokwazi fana ngithi ngikhole ngiyakuphosa ngempela manje. Awungitshela uyazi emfuleni ngingekho. Uziswa yini lokho? Cha phela ukuthi akwazi emfuleni ngingekho noma usuqhuma nomfana kandlela. Azongiphaphela ngizwile ngikusho lokho. Cha kodwa shem mina ave right ave nothando right for wena. Hayibo, wena uswazi abafana aba right for mina? Hayi angazi lutho kodwa yena uyakuthanda nawe uyamthanda futhi angazi indaba yomqondo. Angimthandi. Hayi ungakhohlisa yena-ke hhayi mina. Phela la kwana uthando olubhalwe emehlweni ngeke ngikubone phela uma ukhuluma naloya mfana. Uyachobozela wenza yonke nje le nto le. Angazi indaba ngamqomo. Hey, angikwazi ukukhuluma ngani. Lona khadi ozolidlala lelo? Ya. Ngempela? Awungitshele manje phela igama laSamkelo lifunani kwidayari yakho kumapheji awu-51. Kade ufuna idayari yami? Hawu, kanti likhona ngempela. Cha musa ungenza isilima kodwa uyifuna idayari yami. Ngathi ngikwenzela nje lokho. Umuntu akanayo i-privacy nje ekhaya. Ngaze nifune idayari yami. No, mina ngila ngesizathu. Kahle kahle ngithunywe uNkulunkulu ukuthi ngiyokhipha wena eGibhithe. Ngoba lo mqondo lapha angaze kube late. Ngeke ngoba ngimthanda. Vele uyamthanda. Hawu. Hayi bo hey, nazini uthanda ubona othandwa nengane. No, manje sikhuluma nge-movie uthi uRose uyamthanda uBheki. Lies, lies, lies. Everywhere is lies. Eh mshana mncane, ngicela usidedele kancane ngifuna ukukhuluma nosisi wakho omdala la. Wena ndoza la. Bamba la. Yazi mntakasisi, ngiyabona ukuthi kulezi nsuku usukhule ngokwanele ukuthi uhambe uvinjwe abafana le ndleleni bambe kucula ugolo. Malume? Hayi bantu mntakasisi ngiyazi le ngikhuluma ngayo. Singakunothisa phela ukuthi wena usuke uhamba amalombo uya la nje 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 emfuleni la kaMkhize. Hayi kanti ungakhululeka ngake mntanami ukuthi ngiyazi nami ukuthi isigaba vele lesi umuntu odlule kuso ngoba usamncane kanje. Okubalulekile nje mshana ukuthi lesigaba lesi ugade iy'nqumo zakho ey'thathayo. Ngoba isinqumo esisodwa nje esibhedayo esingalahla impilo yakho yonke mshanami. IsiZulu sithi mshanami ubuhle bendoda zinkomo zayo. Kodwa ngale nje kwenkomo bukhona ubuhle benhliziyo mshana. Ngoba umuntu engangaba nazo manje iy'nkomo kodwa lokho akusho ukuthi ngakaze abe nayo impilo yakhe yonke. Kodwa nje inhliziyo uma ngabe ingekho ayikho nje mshanami. Engakusho ukuthi kumele uqaphele before uthathe iy'nqumo. Ngiyakuzwa malume. Hawu kuhleke. Namhlanje kupheka mina-ke mntakasisi. Hayibo, uyakwazi ukupheka malume? Habe, phela mina ngiwushifu. Uthini wena mntakasisi? Shifu, u-chef malume ngino-E. Chef. Uzongicorrecta kuhambe kuyopheka noba uyaphapha. Ngiyadlala malume. Uyazi le ngane le ihambe ithe izocabanga izolo. Kodwa phela futhi akukho ukuthi ngijabule mfana kithi ngoba okwesithathu ithi izocabanga ngijinga ngiqobo. Hhayi khona isikubulele ngempani mfana. Wenzani manje? Hawu, ngikuzongixoxela le ndaba ngithi angikududuze kancane. Kanjena pho? Hhayi, okay. Yona iyabheda. Kodwa sithembe nokuthi isizokuphoma. Ya, kungcono-ke lokho. I wonder why ngekho ama-movie aphela umfana engayitholanga intombi. Because in real life kuyenzeka. Why pho uxoxela mina lokho? Hhayi ukuthi ngibuke enye i-movie la and ngiyacabanga ukuthi izophela kanjani. Kusangenzeka ungayitholi intombi. Ngiyamazi nawe mina unendlela yokwenza izinto zakhe. Isangaba ngangaba khona i-happy ending yakho. Ngeke mhlawumbe ukuthi sivele sithule nje. Linde kuze kufike yena uSimala. Hhayi anginqeni. Sithuleke. Uma kuwukuthi awuyitholi le ngane ungaphatheki kabi. Mhlawumbe isazoba khona i-plot twist. Hhayi asithuki. Sanibona. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Awungitshele, wenziwa yini ukuthi uhlezi ungitshela ukuthi usisi wakho uyangithanda kodwa yena lutho ukuqoma. Noma nje usukunginika hlampe ithemba ukuthi nginga-give up. Cha, wena ngiyakuthanda kodwa nami angazi indaba engakuqondi. Uthini yena uma ngixoxa? Sixoxa leyo ndlela. Hawu, pho wazi kanjani-ke? Phela ukuthi kubhakha wakhe kubhala igama lakho ne-password yefoni yakhe igama lakho nakwidayari yakhe khona ngisho igama lakho. Hawu, pho hhayi engangiqomi. Angimazi wena u-childish, Nkosi yami sisi wami childish. Hayi, okay, siyabonga. Alright. Hayi kuyabheda la ngakini mfana. Thule, uzwa ngisho impukane idlula nje la. Ah, kanti lutho ke bhuti kumnandi kabi ngala. Wazi ukulalela ngisho umkelelezo wey'nyoni nje la. Hayi umsangano le ndawo yangakini. Nini umuntu ehleli la? Adlule ngisho noma intombi eyodwa. Hayi benza kahle bathuthe ekhaya la. Nayi into engithanda ngomlomo womuntu. Buka, nansi into. Hayi ubani omuhle kanje? Nguwe nje ofunda ne-primary. Hayi Wendy lo. Eh, Mase muhle kanje phona. hayi angazi wawuyela la wawubeyozwa lapha kuyena uzithinini. Hayi Yebo. kancane sisi. Unjani? Ngiyaphila njani? Igama lami ngu Ngiyakwazi ngangifunda nawe emajolo. Awusangikhumbuli, ngathi awusangiboni. Nayi ngisakukhumbula. Hawu kangijabulisa ukuzwa lokho. Eh mama usumuhle kanje ngathi labo sisi laba kwama-cover page omagazini. Hayi kahle ukuhlala ngami ngiqambela amanga. Hawu ngiyakutshela mama manje awusho ulibangisephi phela zona. Ngala esitolo. Ah sifana. Lokhu mfana. Usele kuhamba ngempela. Cha kodwa udlala ngami, angikhumbuli mina ukubhalela incwadi. Awungaxakeka phela nami sengihuja umalume wakho ngemvu ubone ukuthi userious. Hey nami ngabhubha indunga lade hey. So ngampela wena wangibhalela incwadi nje wayifaka phansi komcamelo maqedwa ngayiletha kumina. Yeah. Uba umuntu obhalela umuntu incwadi maqedwa efundwa yena kuphela. Singiqagele. Wena. Why ungakaze uyilethe kumina? Hawu, ngithi wena abangani bakho nenengeyisa sifunda isikole. Ah phela umuntu wayesabhayiza lapha yabo ngangisakhula. Angisakhumbula kahle. Wena wathi mina ngihamba ngathi sidalwe siyinyele. Eh, washo njalo. Hey, engingakusho nje sikwashoyo ngephutha. And esathi ngikubona nje obade sihamba kule ndlela encane. Bengiqala nqa ukubona umuntu oshaya i-catwalk. Phambi ngathi uzonyathela kwi-red carpet. Akahle usufuna ungenza ngizwe ngcono. Oh, ngiqinisile mama. Ungangikholwa, ungaletha ifoni. Phinde uyoqala lapha uze ngala kushaya ividiyo uyibuke nawe. Cha ngiyabonga ngifuni. Hawu, manje awusho njengoba masihlukana la ngizophinde kubone. Hey angazi ngoba ungasahlanjwana nala. Hawu khululeka, ngingadrive anytime just for wena nje mama. Hayibo, madriver njalo. Unemoto wena? Hayibo, imoto yakho la eselapha phezulu. Into ecishe ibe kanjalo mara if ungaphasa umatric sikhala kumina. Yo, ngiyakuzwa. Hawu ungahamba mama ungaze ube nenkinga nomalume wakho. Hey, alright, uhambe kahle. Ah nawu usuyohamba kahle. Awuhambi phela ngikubona ushaya leya catwalk yakho. Ah, nangoka, hayi angifuni. Hawu, ngiyakucela. Hayi angifuni. Hawu okay, ngeke ngikubukele. Ubhekele. Damn. Ubhekele. Umuntu wabhayiza la. Eyi. Kanti ulula kanje nohlanya ngengqondo. Vele ucabange ngomuntu osuke ekuseni lize liyoshona. Kanti ulula kanje nohlanya ngengqondo. Vele ucabange ngomuntu osuke ekuseni. Sawubona nkosazana. Oh, yebo njani? Ngiright. Hawu, azi bengathemba uzogcina ufikile ngempela. Hayi phela mina ngiyindoda engasiphuli isithembiso. Yazi sema ngibona lezi imbali ngayibona ifana nayo le mbali oyibona njalo uma ngabe uyibuka esibukweni. Hawu mazazi zazinhle ngiyabonga. Sinona kamnandi. Nakho okunye mama. Ngiyabonga. Hawu, uSmalo usekhule kanje. Ewe. Awurazi kodwa Sma. Ngirazi. Buka phela mama, asithi kancane sithi ukufana umlomo. Uyayibona lento engiyibonayo la? Ubalo wafana lo. Angimboni kahle hle kodwa ngathi lo mjidi ekuthiwa uSkhova. Ngiyambona la ensukwini ekhuluma naye wena. Wangitshela mina. Awu ngangitshela ukuthi abantu mhlawumbe abayikhulumela nje, mhlawumbe abaseke bafunda ndawonye. Kanti hayi sengiyabona ukuthi khona into abayibhekayo. Lesichwenzi somfana sogcwaneka la. Asiyadelela ngempela. Namhlanje kumele simfundise isifundo lo mfana. Impela. Bengifuna ukwazi ukuthi kusasa ngabe ubhizi ngani yabo. Kuyama ngine-stage play bengifuna sami sosibuka. And-ke futhi kune-poetry club eyobivulwa kusasa eThekwini. Kanti-ke namathikithi amabili nginawo. Ha, benze kahle homework yakho. Uzoba ukuthi ngiyayithanda i-stage play. Hawu, nedasoy. Asikhohle kodwa lokho. Okusemqoka la ukuthi ungakwazi ukuhamba nami kusasa. Okay, kodwa ngizoqala ngicele kumalume-ke ukuthi ukuthi ngizokwazi semva kalokho. Ayikho inkinga mama. Wendy sekulate manje kumele sihambe. Hayi khona uqinisile ungaze ube nenkinga nomalume wakho. Suhamba kahle-ke macingwane. Hayi no usuyohamba kahle mancamane. Yake fana. Sure. Ngazi noma mhlawumbe umkhuba angakende usugcwene ngokushela iy'ntombi zabantu. Ezabantu, kanti kushele emfene yini? Badelela unyaka, lalela-ke fana. Amasimba okushela iy'ntombi zabantu zowagcina le ngakini. La ngayisofa induku. Hey baba, fazi uyahlonishwa, intombi yashela. Ubani yona sijabo ngathi ongitshotha ngenzeni? Hey, musamukelo mina ngwakandlela fana. Awungitshele wena, njengoba uyisichaku nje, ujola kanjani intombazane enhle efana nowena? Ngoba phela ikufanele wena, ifanele mina. Noma ufuna ukubulalisa ingane ngenjalo nasilambane. Ubiza bani isichaka wena? Wena uzokwenzani? Hey, we baba. Uthi ngizokwenzani lo fana lo? Ya uzokwenzani? Wena wena wasubamba mina manje, asho sofundisa lo mfana isifundo. Hey wena fana wena. Yini inkinga? Lalela nakayo nasikhotheni wena. Ungaphinde uyibhadele imconjana yakho la. Ngokulalela ihlathini ibuka nazo. Ngaphinda kubona ngala ngiyokubhonya mfana wami. Usambe baba. Hey umuntu uzodlala ichaka la. Buka nje lofana uzongingcolisela ingubo zami ezibizayo. Awungitshele, wona mfana kade ngidlala nawe la video emfuleni. Awu ngoba ungeke nje uzophuma ey'ndabeni zami. Eyi, Cha, sigubhu hani sakuphathela iy'mbali, o-chocolate, lapho mina angimazi akumazi. Hawe ma, ngizongena nazo kanjani vele ekhaya lezi mbali malume engayiboni? Hayi khula kumalume akekho hambe kusona emingcwabeni ngikhohlwa ukutshela. Kangcono-ke. Manje uzongitshela ngalo mlisa? Cha, ngeke Manje uyayithi indaba yaSamukela? Bekuthiwani? Phela lo mfana uyakuthanda, ungaditshiswa umfana osanda kufika empilweni yakho. USamukela uyakuthanda nje futhi nawe uyakwazi lokho. Kusho ba ngizomqoma uMajola. Oh, kangcono. Kanti futhi naye Samukela ngimqoma. Ngobani manje? Hayibo, sisebancane kabi manje. Into engabe siyayinaka isikole nane-future yethu ukuthi soba yini mase sibadala. Isikole sana. Ngoba phela mina future yami is-simple. Ngizohlala emzini omkhulu nomyeni wami ney'ngane zami, ikhadi lakhe lihlale la. Hayibo, pho manje ufundelani? Obvious, ukujabulisa umalume phela kukho okunye. Yo, hayi angisazi indaba yakho. Kodwa sisi ngiqinisile, loya mfana akakufanele. Wena ufanelwe uSamukela, umfana okuthanda ngokweqiniso. Ngazile, yazi ngazile, ngivele ngabona uzongifundekela lo Samukelo wakho. Eyi, Kodwa sisi ngiqinisile, uyakuthanda uSamukela ukuthi wena awuboni. Awungeke ngoSamukela. Uma umthanda umqome wena, umqome ngani vele? Yo. Hey mzali, ngathe ngakhala ifele embelekweni. Hayi. Eh, mzala mhlawumbe noma ufele kuyona leyo mbeleko. Anginamali mina. Hawu. Hey wendoda. Angifuni imali. Oh. Ah, okay. Eh fana ethi nhlusho wenje namanje akafuni ukuqoma. Namanje. Eh uyacabanga ndoda. Sengikwenze konke. Sengizamshela naye kodwa kamsenti kodwa lutho ukuqoma. Isenekhanda eliqinile le mpahla. Hey, mina sengicabanga usathane manje sengicabanga ikhubalo straight. Asisenze, mhlawumbe uzomthola. Nini? Ngizomthola nini ndoda? Isikhathi esiright mase sifikile baba. Phela uthando luyasetshenzelwa, kudinga ube yiqhawe ukuze ukwazi ukunqoba. Hayi, namzali ukhuluma ngokungazi. Okuwukuthi hey sekhona nanembangi ngeke efinya ngendololwane. Akuxhaxha lamasiliva la emlonyeni. Hamba emoto. Yini-ke mina ngingenalutho. Bafo le mpi yothando nomcebo impi endala kabi futhi angiboni kuyinto esazophela mina. And la majitha lawa anomcebo awakhohlisa kalula amathini ukuze akwazi ukunqoba iy'nhliziyo zabo. Into yesikhashana nje ifana nomlilo wamaphepha. Wena-ke kodwa uma kuthi uyamthanda ngokweqiniso, mutshengise khona ezobona nawe ukuthi umthanda kwamampela. Hhayi ngiyakuzwa mfana ngithi. And uma kuthi lo muntu uyamthanda ngempela, ayi uzomlela kuze kunqamuke izandla. Themba mina. Ya ya ya. Hhayi kuhle. Ngiyakuzwa kodwa ngisadinga isikhathi ukuthi ngicabangisise kahle. Yazi sekuyophela isinto lesithathu uma ngicabanga. Kanti yini le ngawe oyicabangayo? Buka, asikho isidingo sokuthi ube ucabanga. Le nto ayikho engqondweni kepha isenhliziyweni. Ngaphandle wena uma uthi awufuni ungitshela engekho enhliziyweni. Manje ufuna ngisho manje? Uma ukuthi lo ozongitshela yona lethi iyobe ihlukile nalo ongangitshela yona manje. Yes, sizame. Eh? It's okay, asizame sibuka kwenzakalani. Awu indaba ezinhle vele lezo. Ngiyabonga mama yezo. And buka, ngeke uyisole ngalesi nqumo sakho. Ngiyathemba ukuthi ngeke ngize ngiyisole. Akhuleka wena mama kuhle kwetsheketshe esinqeni. Ah, nasi isilambane dala. Ebesitsho singabe imbangi yami la kuwena. Awuyibuke nje lento ilambe kanjani? Ilambe ngisho ihamba. Eh wena, awufuni 20 rand wena wathenge ekweni. Ilambile lethu tashi. Majola. Hawu, ayiphilanga lento ekhanda. Mibuka wena nga-afforda wena ubuyilopho oluhlama kanje. Yona i-deserve intombi emnyama embi le efanelwe indlala uyibuka. Kodwa besingekho isidingo sale nto oyenzayo. Indaba emkhulumela yena. Oh. Sengikusho nje kodwa mina sihloniphe abantu. Mina ngihlonipha abanye abantu. Hey, umuntu odinga ukuhlonishwa la emhlabeni, umuntu onemali. Ke mina ngihambe ngihlonipha omasaka laba. So, So ngempela impela ukhetha ukuqoma la nje bilisha sikhotheni. Awu. Wena uyazi ngiyakuthanda, ngithanda inhliziyo yami yonke. Awungitshele yini oyibona kuloya mfana loya? Imali, imoto. Yazi bethi uhlule kulawa amanye amantombazane kodwa kuyacaca nifana nonke. Khona emehlweni akho mina ngiyintombazane nje onondinda abeqomela abafana baqomela imali. Ukusho wena kusho izenzo zakho. Nakho kwazi uqoma umfana ungamazi ngenxa yemoto nemali. Yaso lesikhathi bengicathi umfana ohlukile. Angazi ngacathi bekube nesibindi sokuma phambi kwami ungithuke kanje ngenhlamba. Bengisoke lesikhathi umfana ohlukile owazisayo umuntu wesifazane. Bengazi ukuthi unje. Nami beyitshethe wena intombazane enesimilo efundisekile. Kodwa nakho ukwazi ukuqoma umfana engamazi ngokuthi unemali nemoto. So yonke oyibonayo ubona mina le. Cabangela yona. Nangi nje ungiqoma ngizwe nothando lweqiniso. Ugqoma loyafana loya uchoma ngenkece ubukhazikhazi bakubo. Futhi lami iphutha mina ukuthi ngivele ekhaya elihluphekile. Zalwa abazali abangafundile. Hey, wenza sure ukuthi ngiyafunda khona abantu abami bezothola yonke into abayifunayo. Uyazi baqinisa imali bethi ungabomthemba umuntu. Ngaze cabanga ukuthi nawe ube womunye wabantu abadayisa ngothando. Hey, uyazi ezinye izinto engiyishilo ebekumele ngizisho mfana kithi. Hayi bekungamele. Kodwa ngiya-understand ubudiniwe. Umuntu uma ediniwe usho noma yini ngaleso sikhathi. Kumele ngihambe ngiyoxolisa. Hayi kuzwakali kahle. Indoda ngisho i-wrong baba ayixolisi. Hayi khuleka bengishaya ijoke. Kwamele uhambe uyoxolisa mhlambe uzo-understand ukuthi ubudiniwe. Ya, siyakhuluma. Yazi khona into engakutshelanga yona. Yini leyo futhi? Uwendy noSkhova bazana e-primary school. Kusukela ebunganeni uWendy bene-crush enkulu kuSkhova. Manje ngiyacabanga ukuthi njengoba sembona futhi vele avukela leyo mina. Ngiyaxolisa ukuthi ayitshelanga kahle. Cha, hayi ubuqinisile. Sekumele kubhalwe ama-movie angapheli la. Yenzeka uyishele intombi uyithande. Kodwa lokho akusho ukuthi uzoyithola. Ngisho kuthiwa uyithanda ngokweqiniso mfana kithi, kodwa wena ingakuthandi. Futhi nayo ithanda lo ongayithandi. Kade ngenzeka uthola ukuthi uWendy usamthanda futhi bayathandana strong. Kuyomele uyibheke ngawo wonke amacala le nto leyo ukuze uzobuyela esimeni inhliziyo yakho iphole. Ih, ya ndoda. So indlu yakho vele? Ya, iyona indlu yami le. Inhle bo. Ngiyabonga. Buka phela mama, wathi ngithi manqanqa. Ha, hayi ngeke ngikwazi majolo. Hawu, ngobani manje? Cha majolo uyazazi wena manje saqala nje sisaqabulana kancane uvele uvukelwe imiza mase ugcina usufuna ongaphezu kwamadrama. Ngeke. Awu, ngeke yenzeke leyo. Buka kumanje sihleli siyaxoxa. Buka iblue. So manje uthini? Uthi nje sohlala emini yonke sibhesibukane emehlweni. Qonda ukuthi ngale nkulumo yakho. Yazi mina understand. Emva kwa imali yami engayo sengispende kuwena, awufundi ngibheme. Hayibo. Kanti wena yazi sonke lesikhathi ungithengela ama-gift ububala hayi ngibona kuthengisa uthando. Ilona uthando lokuthi ngibheme. Kanti yini uthando kuwena? Ubukana nje emehlweni imini yonke. Eh phela kuyona old school romantic movie le. Hayibo. So wena ama-true colours akho lawo? Ya, mina sengikhathele ukuncishwa isithelo sentokozo. Yazi ngibona kuncono vele uhambe. Letha futhi. Ayikho inkinga. Ini? Imali. Dakiwe uzoyibona uzohamba ngani. Hayibo, cha phela ngeke ungithathe ekhaya uzilungiselana ukuthi ucela uzokodwa ngani. Ngizovinjwa yini? Eweni sitofaka phela ngoba uzazi ufunani. Hello sis my touch. Mama ngicela ukubuza ngakwazi ungivala namhlanje. Hawu iy'ndaba ezinhle yazi. Singathi nokuthi ngazi kunenye imfeza into ekuphaseleyo. Eyi. Awungitshele ngangibhala izolo. Eyo wami sicela. Hawu, ngifuna ukwazi mina ngisho umuntu ezama ukuba nice la kuwena nje uba muncu. Kodwa ngiya-understand-a u-avoid ukukhuluma nami indaba zabafana ubufuna ngikhulule esikoleni nokuyinto e-right futhi leyo. Kuhle ngoba uyazi. Ngiyabona la uhleli uphoqelele indaba sekukhethile nomfana amazinyo amhlophe awukhadi. Ngakutshela wathi ungamqomi ngomsamukelo wathini? Ngiyayazi engiyenzayo. Awuphinde le nto ekhaya. Ngiphinde ngazi ukuthi uSamukelo uyakuthanda mina ave ngicika umuntu esengisamthola uthando libe lenza umsangano wakhe. Ufunani ngempela? Ufuna ubona ngokuthanda noma Ozodlala ngawe uze ugcine usulahla ithemba kubafana. Buka nje unjani-ke manje ngathi imbuzi enethiwe eboshelwe esihlahleni. Imini imbuzi enethiwe yaboshelwe esihlahleni? Ngcono waqhamuka lo muntu. Sanibona. Yebo. Wena right. Yes. Ah, kuhle bo, ngiyaxolisa endlela engakhuluma ngayo. Bengafanele ngibe isilima somfana. Ngiyaqonda uma ngabe udinwa kodwa bengicela ukuthola enhliziyweni yakho ukuthi ungixolele. Hayi kanti kade ngaxolela, ngaxolela ngalo usuku lolu. Awu, awukuhle-ke lokho, ngiyabonga. Yeah. Ngazizwa ngingcono-ke manje. Yazi kade ngicabanga la ukuthi asikho isidingo sokuthi uqase uyomushela intombi. Uthi uyayithanda wena usho ukuthi naye iyakuthanda ngokweqiniso. Kodwa khona kunzima ukuthi uNkulunkulu akudale nothando ngomuntu ongenalo uthando lakho. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa-ke ngicabanga bekwisigaba bekumele ngidlule kusona ukuze ngiwuqonde kangcono umhlaba. Manyembe, ngiyakuthanda. Lapha emhlabeni angiboni khona umuntu wesifazane engimthanda njengoba ngithanda wena. Ngisela okuhle konke empilweni nomuntu wakho. Samukela. Kancane. Kunento efuna ukutshela wena. Okay. Yazi izolo bengibuka enye i-post lapha ku-Facebook. Ngikhuluma namantombazane, amantombazane kuphela aqhathanisa abafana. Kodwa bese egcine esekhetha umfana o-wrong. And into engihlekisayo ukuthi siyafana nalo amantombazane laya. Nami ade ngiqhathanisa kodwa ekugcineni ngakhetha o-wrong and ngibe isilima ngalokho. Ngivele ngikhumbule usuku ngiqala ukubona ngalo udlala ibhola lapha emgaqweni nabangani bakho. Wakhahlela ibhola lashaya la esinqeni sami ngangcola. And wayeze ufuna ukuzongisiza. Manje washaya ukuthi inkinga isendaweni ebucayi wangakwazi. Into engihlekisa kakhulu ukuthi waze wayeka i-game i-on, wakhetha ukuzokuphelezela mina emva kokuthi ngidake ibhola. And ngabona lapho ngempela ukuthi uyangithanda. And bengifuna ukutshela ukuthi uma kuwukuthi usafuna ukuthi si kahle kahle ngifuna ukutshela ukuthi ngisakuthanda. Wanayo ngempela impela uyangithanda. Yeah, Ngempela. ngempela Sompisi. Manje uthina lo sikhotheni wakho. Eh, khohle loyo, akangifanele. Mina ngifanele umuntu ozongithanda. And lo muntu ozongithanda uwena. Ah, ngifica kahle nisaphushile abidaba uRomeo and Juliet check and roll emhlatheni. Wena mhlathi wentombazane siyahamba manje. Siyaphi? Idlalela la ngiphikisana noNkro ngindoda mina. Yini ungambizi ngoNonkriyoyi phela. Phola mdoko uyashisa ngaze kupholise mina. Wena emotweni. Angifuni. Ufuna sikudonse ngenkani. Uyangikweleta nongikweleta isithelo sentokozo. Kukuwena uthi uyaya noma yakuhudula. Ye babe, akayi ndawo. Hayibo, nangu uRami madoda. Wena Mr. laba laba suka endleleni. Uma ngasuki, Hayi, akuhluphi phela lokho. Umngani wami uzokususa. hey fuck off angisuse phela. Wendi, mifa le nja le, igazi lawo sezandleni zakho. Kukuwena uthi uyaya noma uye emotweni. Ngife mangifa. Uthini? Angife mangifa. I gotta jump out of bed like I missed my alarm. 2 in the morning, them niggas been shooting the sky. It's crazy they thinking we doing this shit for fun. Ay, I'm thanking God that I made it past 21.